siyawukupumsore shuta kwane siyawukupumsore wanga siyawukupumsore shuta kwane. Hlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Sila esikuthatha sikubeke ke eCarricksfontein akade kwenzeka ke lapha wengane zakwethu ngenkathi kuvotwa. Induna ke lapha wengane zakwethu beyiphatha ibhakede elinesithombe seciko, wena usondela eduze nebhakede elinesithombe seciko eliqokiwe ke lapha wengane zakwethu, ufike uphose phakathi ithikithi ke lapha wengane zakwethu leli osuku lithengile ke lapha wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Umhleli wemicimbi ungelovi naye kade ekhona ke lapha aqinisekisa ukuthi konke ukuvota kuhamba kahle ke lapha wengane zakwethu.